uthi uwenza umsebenzi wabo bayakubona bayakholelwa kuwe ukuthi wena uyawenza umsebenzi wabo. Mfazalwane kakhulu nje mina ngiyabathobela kimina ngibabona bebadala mina ngimncane bazalwane noma ngabamdala ngeminyaka kodwa uma ubudala bami ungeyilutho kungaphansi kwabo ngiyathoba kakhulu phansi kocingo lwabo uNkulunkulu abaphe lona ngithi nje uNkulunkulu njalo ngendlela babe mnene njengoba bemnene kubo bonke abantwana nezinto abazenza abazalwane babangenela lapha babe ngangitshelanga nje ekhaya ukuthi bayeza kodwa ngabusiseka ngalendlela abazalwane baba noma ungena kwendapha ekhaya into engayitholayo abantu abanye abazange phela ukuthi nje leya moto eyayimi lapha kusho ukuthi bayitshela ukuthi lemoto emile lapha indodana yami hayi izinto ezake zangilandela emva kwalokho kodwa ngoba ngiyakholwa ngasho ngaze ngatshela uMamdini ngathi yazi lezi zinto engizilwa kule game ngicabanga ukuthi leya moto abantu abaningi abazange ukuthi le moto elimilale engekabani sinjalo ke kaNkulunkulu indaba ngoba abazalwana awuzukulinda ukuthi uyozutshelwa ubona ngabazali sebemile bese ngajabula kakhulu nje ngajabula inkosi ngosise nje egameni likaJesu amen. Hallelujah. Sinapha manje siyajika. Hallelujah. Before ngiqhubeke ngisacela umama notata bengifanele amehlo ngokuthembeka nje okukhulu. Ngisacela labaphethe amaphepha bese ngapha ngemuva bonke. Ngiyacela ngokukhulu usheshe nje. Quick. 1 2 sayini. Ngiyaphela kakhulu thembeka. Olwethu. Ngisacela uze la ngapha uzosiza ngapha ngiyacela. Sinolwethu nawe sondela. Sinolwethu. Ngicela umehle isikhala leseduze lapha. Sinocela ngale mama. Ngisacela mama notata benivula amehlo nibheke phambili ungacalaze umuntu. Angicalaze umuntu sinolwethu ngicela ugade umama ukuthi akathi ngixoka kancane kahle. Sengawavula amehlo. Olwethu ungadela utata ukuthi akasho ukuthi nje kancane. Into eyenzakalayo ke ukubona ukuthi abazali bethu bayasazi yini. Hallelujah. Umuntu lapha ngemuva uzobingelela noma asho noma yini afuna ukuyisho. Yena abazali sebeyasho ukuthi hayi sibani yo. Kuyoba ukuthi umama umenza hayi letha la imali ngiyamazi lo ukhuluma nje manje uthi ubani. Bazoshintshana kanjalo kuzoba kubona ukuthi ubani ofuna ukugeza. Uyayibona. Imali ngicela imali ihlale isondele kubona. Siyaqala manje. Usho nje noma yini okuyisho lebona bazosho ukuthi sibani okhuluma. Hallelujah bazalwane. Asilungise leliso liyabona. Uzoba la emva kwabo njengamanje uzolandela. Emva kwabo la olandelayo ngicela. Walinda. Nabahle.
Akaphinde. Ayobingelela egameni lenkosi uJesu. Siyamazi. Utata kazi lutho. Haleluya bazalwane. Yebo mama ngabizwa lelizwe. Nonzozo. Isho wayela ngakhona. Zishikana. Aphinde. Yo. Anibomema phela bazalwane nasemakini. Anibomema phela bazalwane nasemakini. Umede. Umtholile. Amen bazalwane. Teenager. Okomdeni. Amen bazalwane. Hayi idolisi. Sinqobile. Hayi lesero. Bakhona kodwa abazalwane hlala ezulwini. Amen. Ukaba nomntwana. Akaphinde futhi. Ukaba nomntwana. Thembile. Ngiyangizwa bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Usihlalo. Umuntu yabazophinda ngithi. Nonzozo. I give up. Umthandazo nje. Awuthethe manje.
Phinda futhi. Khawuthethe. Ayibonge badala kaKristu. Akuphinde umuntu oyedwa. Akithi. Cha. Akaphinda. Ayibonge badala kaKristu. Ayibonge badala kaKristu. No. Amen bazalwane. Ngiyathatha lo sport. Salo phinda futhi. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngikhohlwe igama kodwa ngiyamuzwa ukuba. Mangisho isibongo. Amen. Uthemba. No? Amen bazalwane. Imali etholakala. Nonzuzo bawumfundisi. Hallelujah. Bangaka abantu abasukumile. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bebe u11. Bathole ngaki? 6. Basebenza. Bebodwa. 11 minus 6. Ubani lo kusala 5. Hayi nibheke wena. Haleluya bazalwane. Nefela sizobungaza bona ngithi. Haleluya. Ezinye izinto kumele uthi kancane. Kube mnandi. Haleluya. Amen. Bazalwane. Sisters. Nolali. Hallelujah. Hallelujah. Sajabule. Yebo sicela ukucwecwa. Ngicela nisicwecwise, ngicela ithi nisicwecwise before siqhubekele phambili. Asifuni ukulala bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Okay, asenze kanje. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, happy. Tim. Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula uyasipha ngoJesu Kristu. Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula uyasipha ngoJesu Kristu. Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula uyasipha ngolemba lethu. Lemba lethu ligcine ezulwini, lilethishwe amasela ngolemba lethu. Lemba lethu ligcine ezulwini, lilethishwe amasela ngoJesu Kristu. Ulithemba lethu, nokuthula uyasipha khona. Asamba. Abantu abasha abahlezi phansi ngicela bebe ngeenyawo. Abantu abasha abahleli phansi badansa manje. Hallelujah. Hayi ningahlali phansi asiyaqeka. Phela abazalwane ngoba silana sizo ngicela le challenge lesiyenza manje. Ngicela ukuyiphosela phela kuma Rens. Ngicela ukuyiphosela kuma Rens.
yini. Hayi bo. Ngizwe kuthiwa ngathi kumele athi ukukhwaisha manje lapha ekhaya. Ibhali. Uyosithatha. Shadeni. Umnandi mshadweni. Niyayibona le nto yenzeka. Hallelujah. Bazalwane sesiyaqhubeka. Ngicela nje word of appreciation bazalwane. Amen. Ngidedela kubona abazali bethu. Singaphakama nje sibashayele inkulu izandla bazalwane. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela ukuthatha le thuba bazalwane. Ngibingelele umoya ongcwele phakathi kwethu. Amen. Ngibingelele umnyaka. Abantwana bethu bonke. Obaba nomama khona phakathi kwethu. Abasha bonke. Yonke i-management yebandla. Before ngikhulume bazalwane, ngicela esikhathini sami nje ngiphe nje imizuzu emibili umama umkhokheli omdala. Uma Mbunzana ngiyacela mama uze ngaphambili. Imizuzu emibili ngingayijabulela mama. Ngizwe ukukhuluma kwakho kulolu suku. Ngiyacela ke bazalwane nimnikeze izama. Ngiyazi ukuthi impilo ayikho kahle hle. Kodwa ngiyacela usondele mama nje just nje 2 minutes esikhathini sakho. Jesu Kristu waseNazaretha. Njengoba sekhulumile iy'ngane, kwakunzima, kwakungemnandi. Sisuka lapha ethendeni, sasafika la emaplangweni, kwakungemnandi. Besho bethi leli sonto lenu ngeke sikwazi ukusonda kulona ngoba likhonza amadlozi. Likhonza amakholwa, thina siyadlovuza sikhonza amadlozi. Sahlala-ke sihlezi, silokhu siqhubekile njalo. Umama notata baye babuze nasekhaya bethi hawu umama usenayo utata, ngithi ukhona utata.
Ngathi kanti utata wakho ubani? Ngoba bamazi phela lo tata engimshoyo. Mina nginoma wami nobaba wami. Ngendlela abebengivizitha ngayo ngigula kunzima. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyayibonga nemkhuleko yenu yaseHoly Town. Ngoba bengabakhohlwa, bengibazi ukuthi bakhona. Sihambile, lini izulu kunjani. Nomkhulu naye ukhalile wathi hawu. Sisi kuba ngiyakwazi ukuvuka nami bengizohamba. Manje umkhulu uyathanda ukuza. Kodwa manje akuhlaleki. Ukudla uyadla uyakhuluma umkhulu. Ukuze ungabe ungena edanini uyasho ukuthi hayi nami ngizobamqandela. Ayibona imoto imana ngambona ukuthi nami ngiyangena sengizosinda. Uma efikile nje utata ezokhuleka ekhaya behamba nomama uthi kulala uThoma uthi ngikwazi ngisho ukuthi ngithi inyama makufike bona ngani ngoba wethembile themba uNkulunkulu lo mkhuleko wala eHoly Town ngendlela enikhuleka ngayo eniphawa ngayo umkhuleko wenu uyashesha ukufika kade ngisho ukuthi mina ngiyithulela ngisho noma ungangithuka ukuthi vele ngiyithulele ngisho ukuthi ngaba mubi ngoba uma ngeke ngaphendula nalo mlomo wami umuntu vele avelelwe into engayazi ngibuze ngithi kanti uNkulunkulu mina ngenzani kuwena yini ujezise kangaka uthi uma ngisola umuntu uvele inkinga ongayazi angisakhulumi ke sengiyayithulela. Ngibonga abefundisi okuyibona bebesifundisa nami ngidala nje bengiyaye ngifike ezifundeni ngizofunda ngilalela ukuthi kuthiwani noma kungazi ukuthi ngizothini phela mina sengiyayikhohlela manje ngiyakhohlwa ukhuluma khona manje into ngike ngiyikhohle into ngiyiphethe esandleni ukuthi ingane inganansi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngikhona nje khona ngaye kade ngihambile futhi ngiphinde nesibhedlela kodwa ngibonga uNkulunkulu ongivusile nemkhuleko. Bafona tata uyafona umama abuze ukuthi kunjani bese ngisikhatha thola ukuthi ngathi ngidalile lele nje ngifika ngisazi ukuthi ngiphi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu ngibonga kakhulu ngoba ngimiswe uye akukho mithi engidlayo akukho lutho engikudlayo.